We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Sangigila isiboshwa sadla imali yezingane zami. Ngikhulele endaweni yaselokishini. Ngikhuliswa abazali bobabini. Ngazalwa ngiyiwele. Ngingasho nje ukuthi abazali bethu basikhulise kahle kakhulu. Sikhule sifunda kuma-private school. Besenzelwa yonke into esiyidingayo. Safunda saqede saya e-university. Mina ngafundela i-electrical engineer. Uwele yena wafundela ukuba udoctor. Kwathi lapho sesino 21 years, abazali bethu basenzela indumezulu yephathi ye-21st. Basithengela izimoto. Basinika nezikhiye zethu. Yahamba ke iminyaka saqeda ukufunda sathola nemisebenzi. Ngase ngibona ukuthi sengikulungele ukungena ebudlelwaneni ngoba ngase ngisebenza senginendawo yami. Ngazama kodwa kwangahambi kahle ngoba nganginebhadi lokuhlangana nabantu abangihlukumezayo. Lo engisuke ngimtholile ngaleso sikhathi uma engahluphi ngamantombazane uhlupha ngotshwala nabangani. Angabi nje nesikhathi sami. Kuyo lemizamo yami ngagcina nginezingane eziyi2. Ngokubona ukuthi ngathi ngiyahluleka kwezothando, ngabona kungcono ukuthi ngizihlalele nje ngizikhulisele izingane zami. Bengiwumuntu othanda kakhulu uFacebook. Bengiposta nje yonke into ngempilo yami. Kwathi nje ngelinye ilanga ngizihlelele nje ngathola imessage ku-inbox evela kumuntu wesilisa engangingamazi. Wabingelela nje ubhuti wase engincoma ubuhle. Saxoxa nobhuti kwangathi kudala sazana. Yaqhubeka nje lento yethu silibele sikhuluma kuFacebook cishe amaviki amabili. Saze sa-exchange amanamba. Waqala lapho ke ubhuti ukungishela. Kodwa before angishela, wangitshela ukuthi uboshiwe. Uboshelwe icala le-rape. Waboshiswa intombazane bekathandana nayo ngenxa yokuthi wamubamba ejola. Kwakumele ngibone khona lapho ukuthi inobungozi ke lento engizifaka kuyo. Kodwa cha, kunalokho ngabona indlela bekenza ngayo. Noma sasingabonani kodwa bekanesikhathi sami. Wayengifonela ubusuku nemini. Angitshela nje yonke into engifuna ukuyizwa. Kanti futhi wayebukeka ke ubhuti. Wangitshela nokuthi ubhizi nge-appeal ngoba icala akalenzanga. Sithandane ke nobhuti agcine engihlanganisa nosisi wakhe. Kanti intombi yakhe kodwa ngangingakazi ngaleso sikhathi. Ngahlangana nalosisi wakhe Mbumbulu emva kwe2 months sikhuluma efonini. Ngadrive ngayombona la kahlala khona. Mangifika lapha ngabona nje ukuthi isimo asikho kahle. Kwazise phela vele umuntu wami wangitshela ukuthi nguye bekabheke ikhaya. Ngathi ngifika nje nalosisi wabika usizi lwakhe. Nami ngabona vele ukuthi cha isimo la siyabheda. Ngapha kunezingane
uyabona nje ukuthi zilale zingadlile. Sase sihamba-ke nosisi saya e-mall ngayomthengela ukudla, ngabuya ngamshiya endlini. Ngathi ngibuya nje ntambama lasho lifona isoka lami. Lijabulile libonga lisho ukuthi usisi wakhe umtshelile ukuthi ngibathengele nokudla. Sasengakaze sibonane nesoka lami ngoba wayeboshelwe eMpumalanga, mina ngiseThekwini. Sase siloku sixhumana nje nosisi wakhe Mbumbulu, ngihle ngimthumela okuncane. Isoka lami ngapha lalingakaze lingicele lutho, ngisho i-airtime. Kwahamba ke ngagcina ngiyile ukuyombona umuntu wami. Ngafika ngajabula kakhulu mangimbona. Kwakuyinsizwa nje eyakhiwe kahle. Ifone beyingambonisi kahle. Angithi phela vele bekajima khona ngaphakathi. Ngapha ngangibona nje ukuthi uclean ubhuti. Ngingasho nje ukuthi wayeyiyo yonke into engangiyifuna kumuntu wesilisa. After sasibonene nomuntu wami, uthando lwethu lwakhula kakhulu. Ngase ngifisa ngathi angaphuma nakusasa. Ngase ngiqala ngimbuza ukuthi kuhamba kanjani nge-aphili yakhe. Yilapho ke la ngaqala khona ukuzifaka ogibeni. Waqala manje ubhuti esengitshela ngezimali zabameli ezifunakayo. Imali yokuqala eyayifuneka kwaku100,000. Mangihlanganisa nommeli Mbumbulu, base becela ukuthi ake ngixoxe naye ngizizwele mina ukuthi lihamba kanjani icala. Nganikwa inamba yakhe, ngamfonela, sahlela ke imeeting nalommeli. Sahlangana ke saxoxa, washo ukuthi angakwazi ukumkhipha ngoba icala lakhe liweak. Ngabuya endlini sabonisana nesoka lami ukuthi kumele sizame ukuhlanganisa le mali. Imali engayikhipha kwaba u60,000 khona bazokwazi ukuqala bathethe icala. Umuntu wami yena wathi uzozama ukuhlanganisa i20,000 ngoba phela lapha ngaphakathi wangitshela ukuthi uyazama ngokuthengisa ensango. Ngangingakhoni ke uku-attenda icala ngenxa yomsebenzi. Kwathi nje ngelinye ilanga ngathola i-call ebuya kulommeli. Wathi angifake imali engango25,000 ngoba kuzoba i-final day, isoka lami lizophuma. Enye sesizoyikhipha maseka ngaphandle. Ngathi kuye akangilinde kancane ngizobuya kuye. Ngase ngifonela lo sisi wesoka lami, ngamchazela ukuthi uthini ummeli. Wavele wadinwa. Wathi uyahlanya lo, ungayifaki nje leyo mali. Ngamangala ke ukuthi kwenze njani manje. Kwaphela nje isikhathi esingange-hour kwafona isoka lami. Lathi angingasakhulumi nje nalommeli ngoba akazi ukuthi eyani le mali ayifunayo ngoba bavumelene ukuthi enye imali izobhadalwa maseka ngaphandle. Wathi nje mina sengizozwa ngaye ukuthi kuqhubekani. Nami ngamamela ke isoka lami, vele bese ngingasawabambi ama-calls walommeli. Kwaphela nje iviki,
ngathola i-call yenamba engangingayazi. Kanti ilo mmeli wakhona. Ngathi nje ngilubamba ucingo. Wazithula ukuthi ungubani. Wase engicela ukuthi ucela ngingalivali ucingo. Kunento akafuna ukungitshela yona. Wathi nje ucela ngihlale phansi ngoba lento akazongitshela yona izongithusa. Wabe eseqala ke eyixoxa indaba yakhe. Wangitshela ke ukuthi ubhuti uboshelwe icala lokubulala. Ubeyinkabi ubhuti lo. Futhi ugwetshwe udilika jele. Angeke aphume manje namanje ejele. Washo nokuthi lo sisi akathi usisi wakhe uyintombi yakhe lo bhuti. Lento abayenza kimi kudala bayicala. I'm sure mina ngingowesi-5 abamenza lento. Washo ke nokuthi yena akasiye ummeli. Bayaye bamfonele nje mase bathole itarget. Bese bayamusherela imali le abayitholile. Wathi futhi iningi kabi imali bebasazoyifuna kimi. Wathi into ebaxabanisile kuloku okwami ukuthi abazange bamnike ishare yakhe. Wathi uma ngingamkholwa ucela uma ubhuti engifonela ngimcele angibonise ithikithi lakhe lasejele ukuthi uboshelweni. Waqeda lokho wabe eselivala ucingo. Ngathuka ngacishe ngafa. Kwathi nje ntambama la ngifonela isoka lami. Sathi nje ukuxoxa kancane. Ngase ngilicela ukuthi lingibonise lethikithi ngoba sasikhuluma ngevideo call. Wabamba wayeka. Wathi nanka amaphoyisa waqede walivala ucingo. Kwaba ukumgcina kwami. Angiphindanga ngamuthola ecingweni. Nale namba wayengifonela ngayo ayiphindanga yangena. Ngahamba ngayombona naloya sisi. Wagonyuluka lonke iqiniso wabe esexolisa. Ngazama ukuvula icala kodwa bathi alinamandla ngoba abangibambanga inkunzi. Ngazikhiphela mina imali. Nalo sisi naye wavele wathutha la bekahlala khona. Akwaziwa ukuthi washonaphi ngoba la bekahlala khona kuthiwa ubechashile. Ngagula kakhulu emva kwalento. Ngikhuluma nje kuyimanje ngiphila ngamapilisi we-depression. Into eyayingigulisa kakhulu imali yami yezingane zami engaka engayipha lo muntu. Ngoba mase ngihleli kahle ngicalculator iningi kabi imali engiyikhiphile ngoba nalo sisi wakhe phela benginokumfakela nje aboma 3000 2000 plus le ya 60000 engayikhipha. Nangalenkathi ngiyobona umuntu wami ejele ngamuthengela wena into zokugeza, wena zimpahla, wena mateki, ngamkhicizela nje ngafika ngiqiqimba ejele. So iningi kabi imali yami abayidla labantu. Ngicela ukufundisa abantu besifazane ukuthi badlalele kude neziboshwa. Uma nje umuntu wakutshela ukuthi uboshiwe, cela ukubona ithikithi lakhe. Kanti futhi ungadlaleli emalini ngoba sizoyidla siyiqede imali yakho isiboshwa. Mina vele ngangingazi nokuthi ejele kunento ekuthiwa ithikithi la kubhalwa khona ukuthi uboshweleni.
We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.